ngathi mangifika lapha ezethi bangecisa umlilo ngayibona ngangasakhona nokuhamba ngayibona ngihamba ngathi hayi lana sekukhona sekusekhaya sengizosonda khona ke la indaba yonakala ngithi ngiphuma ngiyocitha amanzi basala basitshontsha ifoni yami ngefastelo hayi ngasangana ekhanda ngavele ngathi inkosi yami nganami ngicela ungilandele ibhodlela li1 lo tshwala ngiphuze sengithandaza bhuti Mduduzi ngangiconfuseka kuthi unala uthi uJesu akekho yaqala ke izwi lakhuluma lathi umzimba wakho uhlanganisiwe ezulwini sale ungasasenzi isono selikhuluma day and daily message wangithatha wangibeka estadium kunabantu bebaqula unebantu lapha phansi bayakhala bakhalela lo muntu oculayo lapha bayamthanda lo muntu laphinde lakhuluma izwi lathi bakhuza umuntu abamele bamkhalele yimina kuphela masiphumela ngaphandle wathi yabe ngithunywe kuwe kuthi ngizokuvimba ungayile kubhuti Mduduzi leka kodwa to media kodwa sehlulekile Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Sibonge kungumusa wakhe, kuthando lwakhe nakuba sahlangana nje wonke lamalanga nama message ezayo nakho konke sisizwa uyena. Ngiphinde ngibingelela abangcwele eindaweni zonke la kufinyelela khona le message. Mhlambe nje uyaqala ukuhlana nale channel kuzothi mina ungasashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi indaba lezi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Angiqale nje ngokunibonga niya subscribe nayikhulisa ichannel okungesiyona eyami eyethu sisonke yasembusweni ke le. Ngiphinde ngibonge ngokuthi na like na comment futhi kahle niya share futhi lama messages ukuthi ongakawatholi awathole naye. Siyanibonga nje kakhulu bazalwane kuningi. Ngiphinde ngibonge ngabasupportayo ama channel members. Siyanibonga kakhulu, inkosi ngibusisele nina. Abanye basupporta ngemikhuleko, inkosi nibusise. Khona nje abangitshela ukuthi le channel bayikhulekela, siyabonga kakhulu. Kuningi bazalwane enikwenzayo, omunye nomunye une role ethile ayidlalayo, so ngiyanibonga. Ngiyangithanda ukuthi abantu ngiqale nje ngokuthi ngibabonge then bese sizongena kwindaba yanamhlanje. Sinosisi la ukhona usivakashele uNtobeko Mazibuko. Not uNtobeko, Ntobeko. Okay, uNtobeko Mazibuko ukhona ufikile la une message. Njalo ke nje uma ngabe ubona kunomuntu okhona ofikile yazi ukuthi uyena ophethe message nami angiyazi. Ngazokuncane nje lokho engiyaye ngikubuze ukuthi ithini but uyena ozoyiqoqa message yakhe ukuthi inkosi imphathise ini kungane khona la namhlanje. But yake simamkele, siyabonga kakhulu siswami. Ipresent yakho nje ukuthi ufike nje la ekhaya, siyabonga. Amen. Yebo. Siyawamkela. Amen. Ngiyabonga. Yes. Nami ngicela ngikubingelela abangcwele ababukelayo baKota 2 Media. Masimbonge nje uNkulunkulu bazalwane ukuthi usesigcinile kuze kufike manje la ilanga lanamhlanje. Yes. Sibonge naBhuti Mduduzi ukuthi uNkulunkulu ambusise njalo njalo. Sichubeke siletha ama message aNkulunkulu la sithume wona kubantwana bakhe. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu, siyakwamkela. Ngiyabona kwamanje usathukile. Ukhuleke nje, feel free. Amen. Yebo. Hayi lana nje isekhaya la uzobona nabazalwane nabo nje bawuvele bakwamukela indlela ezimangaliso. Be free nje. Ake siqaleke. Nje kwi background before usitshele nje ukuthi iyiphi message osiphathele yona. Ubani uNtobeko Mazibuko? Nenontobeko Mazibuko. Maliphelele noNtobeko. Nantobeko Mazibona, Ntobeko konke nje kimi kuyafana. Okay, yes. Ngichamuka eSwatini. Swatini nje Swaziland kaNgwane.
Oh yes. Hey iSwaziland ihlukene ke kukhona kwamanzini nasezulwini wena qhamuka kuphi? ngichamuka eBhonya kodwa ngikhulele khona eMbabane ezulwini lolo sho khona. Oh okay. Ngikhulele khona. Ekukhuleni kwami ngikhulele emakhaya. Embuluzi khona eSwatini. Yes. Angikhulanga ke kahle. Khule sisokola. Mama wafika washiya khona kugogo. Sangabe nje bantwana abakhulekako njengokuthi sigcine sile esikolweni safunda kwangaphumeleli konke lokho. Saqhubeka sahlala nje ekhaya kwathi ngelinye ilanga angazi ukuthi benginabo ngakho iminyaka. Ngabuza ugogo ngathi egogo mangifuna ukubona uNkulunkulu ngenze njani ngoba ngiyafisa ukubona uNkulunkulu ngelinye ilanga. Wathi ugogo uthandaze ungebi uzombona uNkulunkulu. Wathi ngathi ngiloko kuphela wathi gogo yebo. Hayi ngakwenza lokho kwaphela iviki ngathi gogo lo uNkulunkulu sola ngimboni mos. Kodwa solo ngathandaza gogo uqhubeke uthandaza uzombona uNkulunkulu. Yes. Hayi ngakwenza ke lokho. Kwahamba sihlukumezeka la ekhaya washona nogogo lesele nabo nihlukumezeka kanjani nje? Eish. Kuthi as kunzima kona ngizosho ukuthi uhlukumezeke uthola ukuthi umuntu akushaye akuphose phezulu abese sokujika lapha phansi. Ngaleyo ndlela leyo ke umuntu wasemndenini. Umuntu wasemndenini. Umama akekho ngaleso sikhathi. Umama akekho washiya nje washiya nogogo khona lapha ekhaya. Hayi ukuthi akekho emhlabeni just umuntu wahamba. Umuntu wahamba lo ngekho khona ekhaya. Sahamba ke phila leyo mpilo leyo ke. Ngagcina sibalekile sathi ngithungu ngoba sasishaya kushayo sihlanga ukushaya. Gcina sibalekile sazi nokuthi siyapi. Sahamba sithi siwela umfula amanzi afike lana sijike siphindele emuva. Sithathe enye indlela sihambe sagcina siphuma emahlathini sagcina sifikile sihamba siyabuza ngoba ngangikhumbula ukuthi kwakunagogo eBhonya lozala umama. Ahamba saqinga yena agcina sitholile ngagcina ngikwazile ke kuthola umama ke kanjalo. Now many years ngaleso sikhathi? Anzi benginabo 9 so. Wena sisebancane. Sisebancane nabo 9 so. Sasahamba ke sagcina sithola umama ke. Yes. Kwaqala kwabangconywana nakhona ngathathwa usisi wami ke ngakhuliswa uyena ke. Okay. Kwaba ngilapho ke. Alright. Impilo ayizange ibe lula. Hayi. Khuleni kwami nje thini ngithola uNkulunkulu ke sengikhani ngibona ukuthi hayi uNkulunkulu uva ngathi yonke into nayo ngathi uphelele mona uJesu. But after sewuhlangane nomama ilife yabangcono. Yabangconywana kodwa hayi umama abengumuntu oyidlelayo. Oh yeah. Then ugogo namshiya naphinde nabuyela after kuyena lo akutshela ukuthi mawufuna ukuhlana noNkulunkulu welithandaza. Ngamshiya ugogo lapho sisihamba siyofuna umama. Alright. Kwathi lapho masihamba ngendlela ngangengumntwana nje umntwana ophuphayo isikhathi esiningi amaphupho ami ngawaqondi kahle. Yes. Kuthi ngawabeka ngiwathini kubantu bangawa understand nempilo yami ayifani nabanye abantu. Abantu bahlezi bajabulile wona kujabula awunakho empilweni yakho ukujabula. Kuthi makhamba uhlangane nezimo ezinkulu ezinzima. Ngaze ngaqina ngithi ngihamba ngisebenza endlini ke. Ngaqina ke lapho ngibuya ngalana eSouth Africa ngizosebenza la khona ke njengoba ngikhona khona namanje. Okay. Ngathi mangifika emsebenzini
ngithi ngiyasebenza kube nabantu abakudlela umona empilweni ungazi ukuthi lento uzoyenza kanjani uzoyisolva kanjani ngendlela abantu uyagcoka umuntu abenemona ukuthi uyagcoka unemona ukuthi uyadla agcine abese sebakufakela poison uma ngale ukuthi kanjani lapha emsebenzini ngoba kwaze kwabanjwa eclinic kuthi ngile poison wabuza udokotela wathi usurvive kanjani ngoba nakhona ngathi epusheni ebusuku ngibonisa uBhuti Mduduzi ngangithi ngiyaphefumula ngiphefumule kanzima kwaba ne voice lethi ngithenga ubisi ngahamba ngathenga ubisi ngalithatha ngaliphuza ngihleze ngiphuza lona kwathi ebusuku ngilele ngiphupha kuthiwa angipakishe impahla zami ngayipakisha impahla ngathi mangifika emgwaqweni ngathola abantu bachamuka nje phezulu bawela phansi bathi isikhathi sakho asikafiki phindele emuva ngase ngipakishile nje bathi isikhathi sakho asikafiki phindele emuva ngaphaphama kanjalo ngiphaphama ngiphefumula kanzima ngize ngithile ngiya kudokotela athi ha usurvive kanjani kanti uNkulunkulu ngichubeka ngiyathandaza lamsebenzini impilo yami nje lokuthandaza nje kuyimpilo yami akukhonakala ukuthi ungahlala ungakhuleki ngathi ngikuhamba kuleso sikhathi lo sisi lona umuntu ungumZulu khona la emsebenzini lebe ngisebenza khona ngithi ngiliswati lamanye amagama ezulu angikwazi ukuwabhala ngithi ngicele ngithi ngiqola ungibhalele cela ungibhalele kwaya ngalilanga ngabona ukuthi hayi lona ngathi into takhe diyalunga wagcina angifake isicitho ngabola ngathandaza ngaphinde ngathi yazi ngikhathele manje ukuthandaza senyekuye lo sisi ngathi ubani umuntu ongangisiza kulokugula lokho hayi wangikhomba inyanga ngathi ngingikhomba lenyanga yakhe kanti ngigangwa nguye angazi ngathi ngiyahamba ngiyale enyangeni yakhe angikhombisine ngathi ngiyadilika nje ivoice yabikhuluma yaNkulunkulu yathi uyapi ngoba uyakholwa ngathi ngikhathele kuthandaza Nkosi ngicela ungiyeke ngaqhubeka ngihamba la khuluma ivoice ngaze ngayofika khona lapha yana hayi wathi uyangisebenza lo mama kanti usongifaka more izinto zakhe ngagula ngahamba ngekhaya ngagula ngangigijima Bhuti Mduduzi ebusuku nemini ngisizwa bosisi bami busuku nemini ngigijima kunekati elingilandelayo ngiye toilet uhamba nekati uye esitolo uhamba nekati uya kuphi uhamba nekati ikati impela ikati ngoba yathi ngicala lento ngaphupha lo mama abase umlilo angibiza athi into bekowoza ngathi ngisaphaphama ngiyaphaphama ngiyambuka lo mama khona ngiphaphama khona la mbonweni ngiyambuka lo mama uthi woza ngithi hayi angizi angibiza athi woza ngithi cha angizi ngavuka ngathi mangivuka inyawo zami ngiyibona zingaka angikhoni ukuhamba kana nomama uthi ungiphuphe ngiparalyze nasiswama uthi ungiphuphe ngiparalyze ngavuka ngamemeza ngagijima umgwaqo wonke ngifunana nosizo ngifuna umuntu ozongithandazela usizo angilitholanga kwaze kwathi ngosuku lokugcina ngamtshela umama kwakukubi ngamtshela umama ngathi mama angiboni ukuthi kuzoza ngiphila 2020 yongena 2020 kuthi kuzoza ngiphila kusasa kwaba khona omunye usisi owafika wathi awusambe siye eZTC eZTC khona uyofika usizakala nginokulanda labazalwane ukuthi usathane uhamba ngendlela eziningi lengeke sithine size sikwazi ukuyichaza ngoba uzolana ufakwe usathane umuthi kuze futhi akafuni uphume khona la athi hamba lana uzosizakala khona kanti nakhona lapho kunasathane ngathi mangifika lapha eZTC bangecisa umlilo ngayibona ngangasakhona nokuhamba ngayibona ngihamba ngathi hayi lana sekukhona sekusekhaya sengizosonda khona ke la
Hayi ngathi ngisasho njalo ngiye ngayesondweni kwayi1 kwesi2 ngaphupha liphupho. Nganikezwa inqwadi kwathiwa angisayini igama lami khona lapha. Kwaphuma inyoka phakathi emanzini. Kwaba nalabantu bagcokele impahla bangenza isekli ngilaphakathi. Banginika iphepha bathi angisayini igama lamama wami nelami. Hayi ngala ngathi ngeke ngize ngikwazi ukwenza lokho. Lengabusuka khona ke ezithi singangicabanga ukuthi ngoba ngiphile khona hayi sengizohlala khona ke kanti ayi usathane unamachinga amaningi lafuna ukubamba ngayo abazalwane ukuthi bangakwazi ukubona kukhanya bahlale basebomnyameni njalo njalo. Ngathi mangiphuma ke lapho ngahamba ngabuya la eSouth Africa ngoba bengiseswazi ngaleso sikhathi. Ngabuya la South Africa. Ngacala lapho futhi uMduduzi okumazi uNkulunkulu. Ngakholwa lokwangempela ngoba ngikhumbula umfundisi wami wangithatha wathi asindabeni sakusizile 21 days endabeni. Wathi sizile 21 days. Lani izulu. Ngakhuleka mina ngangikhulekela ukuthi izulu lime lingani. Lavele la stop. Lalina silendabeni lina too much. Mina ngakhulekela nje ukuthi izulu mali stophe. Sekwazi ukuchubeka sithandaza. Lavele lema kanjalo izulu angasachubeki lanetha. Bese kuthi kuhamba leyo minyaka ngabuya ngathola umsebenzi ePitori esalon. Indaba yonakala ngithi ngiphuma ngiyocitha amanzi basala basitshontsha ifoni yami ngefastelo. Hayi ngasangana ekhanda ngavele ngathi inkosi yami nganami ngicela ungilandele ibhodlela eli1 lo tshwala ngiphuza. Wawukophuza before? Ngake ngaphuza before. Ngayeka ke ngoba bese ngisindisiwe sengithi ngithatha uJesu ngiyakholwa. Hayi mase kwenzeka lokhu nako ke sengiphinde ngiyabuyela futhi etshwaleni. Mase ngibuyela etshwaleni ke bese ngibuyela ezonweni eziningi lengeke ngizazi nami ukuthi ngase ngiswa yini kangaka. Ngoba mangiya lapha ethaveni ngiyophuza. Kwakune voice nakhona ekhuluma. Bengibona ngathi isihogo lapha ngaphakathi. Ngilapha ngaphakathi ethaveni. Ngila ngaphandle. Mara mase ngingenile angisakuboni lokho. Kube nemuntu osukayo eze kimi athi ufunani la ngoba le ndawo lena ayikufanele. Ngithi wena uzofunani la? Kusho umuntu naye uzophuza. Uyaphuza naye but ubuza mina ukuthi ufunani la ngoba indawo ayingifanele le ndawo. Ngithi mina wena uzofunani la ngoba nawe ungumuntu nami ngingumuntu. Ngimyeke ngoba aphisa achubeka kakhuluma ngisuke ngiyohlala sami. Uzoqhamuka omunye futhi ngize ngiphume ethaveni. Ngihlale ngaphandle. Angisabuke kule thaveni zoya kwenye. Nakhona ke kube njalo ukuqhamuka umuntu ufunani la. Ngoba le ndawo lena ayikakufanele. Yebo. Ngagcina ke it's okay. Angistophe ke inzabe emathaveni ngizoyiphuzela ekhaya ke manje. Ngathi ngiyastopha indawo bathatha ngizoyiphuzela ekhaya ngoba abantu babhizi baphele bathi ufunani emathaveni. Kwahamba ngangena esontweni labathi unala ubaba unala. Ngasonda khona ke nakhona ngingeniswa ngumngane nami khona. Ngasonda khona. Hayi umngane nami ungitshela ukuthi lapha yana utshela ngezinto nje lezenzakalako khona. Hayi ngicale ngiphikise mina. Ngimphikisa ngithi hayi awuziqoqe. For someone ongazazi njengami angizazi nalezo zinto ezenzakala khona. Kanala. Yebo. Wena lezo wena watshelwa zona lezi ezakwenza ukuthi uye khona. Lezi sangenza ngiye khona. Yes. Wangitshela ukuthi konke kuyenteka khona le kanala. Nala prophet kaNkulunkulu uthunywe uNkulunkulu. Kwathi
ngimphikisile angifuni iqamba manga ngamphupha uNala ngiphupha umfundisi wami uthi nanga umfundisi lozoba khona la sontweni lethu lomela anikhulekele nonke nini ngabaleka mina ngithi angifuna ngikhulekele ngathi ngibaleka wangibamba ngilapha ya ngiyophuma igate ngibaleka wangikhulekela ngathi mina uyabona ke manje ngishilo ngathi lo muntu angifuna azangithinde lo ngoba angimazi mina lengikwazi ukuthi ukhonza uNkulunkulu kuphela ngoba uNala usebenzisa amanzi ngathi ngazi ukuthi ukhona uNkulunkulu kuphela mina akahlanganiswa nalutho yes wathi sengingaphaphama ngathi ngitshela umngane wami wathi uyabona ke bonke abantu bayamphupha uNala uyenza zonke izinto ayikho into angayenzi ngaqala ke lapho ngathi okay nami ke ngiyamlandela ke nami ngihamba ngawathenga amanzi ngathenga konke ayikho into lebengingenayo yakhe ezasesontweni lakhe akusibali amanzi yini i-faith water ne athi vikela ingozi yini okay ne-spray kuthiwa sebusiness angakhohlwa amagama abo ispray nje si-blue phakathi uzimakhalakhala phakathi ne-oil ne-faith oil netswayi yeah ngoba netswayi nalo nganginalo nehani nayo nganginayo angathi ngishoda ngesikipa okay isikipa sakho ngathi ngishoda ngesikipa lezi ezinye bunazo konke lokunye ngoba ngangikwenza even abantu lebenginabo eceleni ngibatshele ukuthi hayi kuyasebenza uzani ngapha kufana uma sengisindisiwe sengibatshela ukuthi cha bathi cha thina washiya la sesihamba siyaphi ngoba nguwe wasifundisa indlela okay ngisachubeka ke ukuthi ngasonto esondweni lanala ke gcine lapho yes ukuthi bengisonda khona ngathi mangisonda khona ngabuya ke ngithandaza mase ngithandaza bhuti Mduduzi ngangiconfuseka kuthi uNala uthi uJesu akekho kodwa mina ngijwayele mangithandaza ngifake igama lika Jesu yazi mangithandaza ngize ngibamba amagama yes kuthi kodwa ngizothini la mangimele ngithandaza because kumele ungalifaki leli lika kumele ngalifaki igama lika Jesu ngakhuphuka intaba ngathi ngayothandaza ngathi Nkosi ngilahlekile ngisize ngicela kwazi iqiniso lokumele wena ngilenze lekumele nabantu balazi nami ngikhanyiseleke ngibe sekukhanyeni kumele ngithandaze kanjani ngoba nabantu bathi ngibe sengibatshana ukuthi hayi iBhayibheli ayilikhandelwe nje ukuthi lisebenze ukuthi siphile kanjani emhlabeni alilethwanga ukuthi sizokholelwa kilo ukubalethele nje ukuthi hayi kumele siphathane kahle nje emhlabeni kwaphela nya kwabhalwa belungu nami sengikuleyo ndlela ke kwathi ngisasho njalo ngididekile nesimo kimi singahlangani singekho right angazi ukuthi kumele ngenze njani ngoba mongenaye eKristu ufana nekuthi usehlathini mongenaye eKristu uphila impilo yalaveni lengena kuqonda lengasiyo lefunwa ngoKristu yes ngithi omunye umzalwane ngikhuluma naye ngithi hey kumele ngiyowenza umsebenzi sengikhuluma last year ke lapho uNkulunkulu ukuzazoqala ukukhuluma nami ngithi kwamele ngenze umsebenzi ekhaya ukuze into zami zolunga athi intobeko ayikho leyo nto ngithi mina umngane wakho kutshela kanjani nomngane wami athi intobeko ayikho leyo nto ngithi usho ngoba awusathi isimo sami kuyabheda empilweni yami imali angiyiboni konke akuhlangani asowume kancane utsho saphikisana saze sangakhulumisani ngaleso sikhathi emsebenzini last day kwathi ke October labo mhla ka1 lebo 14 ngilalela enye ubufakazi omunye usisi la makalalela lo bufakazi usisibuyi
ukhuluma ngezono boma ukuthi izono zikhandeka kanjani empilweni yomuntu ukuthi nekuthi amabhadi akhandeka kanjani empilweni yomuntu. Akhuluma ngabo masturbation so ngathi nemaphone emafonini. Kwaba ne-voice angiyazi ukuthi iyachamuka phi le voice. Yathi delete iphone efonini yakho. Ngathi mina awu kanjalo ngathatha ifoni ngayidelete. Laphinda alisanginike ukuthula ke le voice ke manje. Laphinda lathi khipha ama makeup. Nganginama makeup. Ayikho into lebengingenayo. Khipha ama makeup. Ngawakhipha ama makeup ngawalahla. Ama weave. Ngathi ngiceda kuyithenga nje ngoseyami. Frontal yami. Ngiceda ukuyithenga ngilahla kanjani. Lathi keep yoyilahla ngathi hayi ngoba sengingena emsebenzini sekuseni. Le voice seyikhuluma inakuthula empilweni yami. Ngathi hayi ngoba sengingena emsebenzini hayi ngizobuye ngiphume. Lathi uSathane uyakumangalela. Phuma yoyilahla. Ngayicela kumlungu ngaphuma ngayoyishisa. Ngayishisa ngathola ukuthula ngabuya ngahlala phansi. Yathi ivoice amabhluku khipha amabhluku uyowashisa. Hayi ke manje ngacakeka ngoba nginezigede ezo3 empilweni yami. Amabhluku ngizowalahla ngigcokeni. Labe limile. Ngawakhipha amabhluku ngafika ngawafaka emlilweni onke ngawashisa. Yaqala ke izwi lakhuluma lathi umzimba wakho uhlanganisiwe ezulwini. Sale ungasasenzi isono. Selikhuluma day and daily. Ngoba lokuthi uhlanganisiwe ezulwini waphinde wabuya kimi after 2 weeks wathi uyakhumbula ukuthi ngathi umzimba wakho uhlanganisiwe ezulwini. Bekusho kumbe ngisho ukuthini manje njalo ngathi bosho ukuthini Nkosi. Wathi uNkulunkulu ngangisho ukuthi abona kunabantu la ngaphandle laba ngalazi iqiniso ngalokuphelele. Sekudingeka ukuthi wena njengoba usewulazi iqiniso sengikufundisa uhambe uyobatshela lokho engikuthuma kona ebantwini. Ngathi babe ngizokwenza lokho. Waqala uNkulunkulu wangitshela ngamakhathi wathi akusiko kwakhe lokho. Wabuye wangitshela ngale gate enomchewula ngaphambili. Lezi amajini egcoka manje wathi nazo lezo zinto akusizo zakhe lezo. Mase yiyeke lezo zinto. Ngalapho sengihlaseleka ke emaphusheni ebusuku. Ngabona ama vampire kulobo busuku amademoni maningi. Enza izinto lebengizenza mina ngisaphila emhlabeni. Aphuza utshwala benguphuza, alala nabafana, izinto ebengizenza ngoba zenziwa ngilama demon. Enza lezi zinto lebengizenza mina. Ngayibuka ngoba ngahamba ngagcina ngikhiphe nesisu. Ngabona wona lawo mademon akhipha sisu, lo munye ukhipha sisu ngala enza lezi zinto lebengizenza emhlabeni. Anjani nje lama demon ungakhona ukwachaza ukuthi awuhlobo lunjani? Ama vampire. Ama vampire. Ama vampire asigaqa nje. Alright. Angijaha. Ngabaleka, ngabaleka. Lakhuluma izwi lathi ubhizi uyabaleka. Awukhulumi ngani izwi. Wow. Ngathi ngalikhuluma izwi ibhodwe Mduduzi lathi nelizwi nje bengilithanda lelithi ke celani konke noma ngabe yini uNkulunkulu uzonenzela. Lavele lahleka. Lathi silijwayele lolozi thina. Lento lenginotisile emhlabeni ukuthi abona amavesi onke uNkulunkulu wabekele sonke simo ukuthi leli udawuthandaza kulesimo lesi. Leli vesi udalithandaza kulesimo lesi ngoba mawusophambanisa ngilapha izinto engenzeki uthola ukuthi umuntu uyakhuleka uyathandaza lana ukhuluma ngalelo vesi akusahlangani nalento nalempilo yakhe loyo muntu. Kwenzeka kanjalo ngathandaza ngasho ngakhona ivesi engalisho ngathi zonke izimo ziyaguqa phambi kwaJesu. Amademoni nemimoya yonke yaguqa phambi kwakhe. Lavele langishiya same time. Lelo demoni lahamba. Lapho ngabona umlilo kusha
zonke izinto emhlabeni. Kusha kushisa zonke izono zami lebengizenza emhlabeni. Kusha kwasha kwasa ngaphaphama. Wabuya phinda uNkulunkulu sekukhuluma ivoice ngazi kahle ukuthi njalo nga6 kukhuluma ivoice kimi ekseni njalo before ngivuka. Yabuya ivoice yakhuluma kimi yathi tshela abantu bayeke amaphilisi ngoba mabaphuza amaphilisi akhanda izifo eziningi empilweni zabo. Wagcina umuntu asafile afele kuphi akaphendukanga lo munye ubhizi unatha amaphilisi ugula ngaloko unatha amaphilisi gula ngaloko unatha amaphilisi. Wathi uNkulunkulu bantu ababuyele kuye kuze bazokwazi ukusinda bazokwazi ukuphila kuye. Yes. Ngabuya ngaphaphama uqeda kungitshela lokho ngivele ngiphaphame same time. Waphinda wabuya futhi uNkulunkulu wazongifundisa ukugcoka. Wathi angitshele abantu bangagcoki ama-tight namalesi. Waphinda wabuya uNkulunkulu ama-tight nje kumele angagqokwa. Abantu bonke okumele bangagqoki noma yazi mina kunabantu labathi sithunywe kuNkulunkulu kubantwana baNkulunkulu. Kodwa mina ngithi kuwonke umuntu ngoba sonke sibaba bemunye. Usho njalo lesilapho lapha kubaseFesu 6 uthi uNkulunkulu uthanda bonke abantu. Yes. Ngoba ngale kwethuna akukho ukuphenduka. Ngoba sonke siphila nje sizokufa. Yeah. Akekho umuntu lozophila la emhlabeni forever. Abantu abaningi basiphiza isihogo ukuthi asikho. Kanti isihogo sikhona kanye nezulu futhi likhona. Ngale kwethuna una board number 2 umzimba wakho omunye. Abantu bayakuphikisa lokho. Ngesikhathi ugqokele tight uhamba nayo emgwaqweni abantu bonke bakubuka ukuthi ugcoke kanjani. Ungcolisa lo muntu lo la ngaphakathi kuwena. Ngoba wathi uNkulunkulu uJesu makashiya la emhlabeni wathi anginishiya inodwa nginishiya namoya lwengcwele uyonifundisa okuhle nokubi. Ngesikhathi wenza lokubi songqolisa lo muntu lo la ngaphakathi kuwena. Okay. Ngingakho kumele masigcokile sizithe sibe bantwana baNkulunkulu. Usho njalo lapha ku1 Timothy. Yes. Lithi masigcoka masizithe. Ngeswathi. Uthi masizithe. Yes. Phindza lithi ukuhloba kwethu makungabi ngimichino netimpahla tekudura nengekugaba ama necklace ngiyeza lapho. Wathi uNkulunkulu angibatshele lokho abantu abagcoke kahle. Right. Before sidlule nje kakhulu because leyo iyazi ukuthi ihlala raise ama questions amaningi. Ungayifaka i-tight especially nina bomama. Ungayifaka ngaphansi bese ufaka iroko ngaphezulu. Lemfisha. Emfishane ungayifaka emfishane. Ngoba uNkulunkulu angibonisa wona mina afika la madolweni la. Kuthi yiwona mele bangabagcoki. Yipho oyifanele. Ngilala afika la. Oh, okay. Ube ngaphansi. Noma umuntu angafaka iroko ngaphezulu? Noma angafaka iroko ngaphezulu. Mara yona ifike la. Angayifaka umuntu i-tight hand neroko ngaphezulu. Like ende ifika lezansi. Hayi, akayifake ke ende. Ifika le ndazi. Ngisho ufake i-tight efika la. La kuphela lefika la mathangeni. Kuphela. Bese ke sofaka iroko. Okay. Ngoba okuningi kwakhiwa esigodlweni sobumnyama kuthi kuzowenzani kuzongqolisa lo mtimba lo lithembele la uNkulunkulu. Ngoba okunye thina asikwazi kodwa uNkulunkulu yena uyazi. Abese ke sothuma kithi ukuthi sikwazi ukutshela abantu bakaNkulunkulu ukuthi ningakwenzi lokho ningakwenzi lokho. Amen. Amen. Hayi cha ungaqhubeka. Okunye before ngichube nje konke bhuti Mduduze abantu lengithi ngikhuluma nabo ngelivangeli bangibuza ukuthi leli Bible labhalwa ngibani kahle kahle. Oh, yeah.
Amen. Ngizocela ukuthi yabona njengoba uNkulunkulu akhulumile kimi. Yes. Lokuthi uNkulunkulu akhulumile kimi bese sengitshela abazalwane ukuthi uNkulunkulu uthini. Nala eBhayibhelini kukanjalo ke. Kuthi uNkulunkulu wayekhuluma nabo Mose, akhuluma nabo Paul, Petro, bonke abantwana bakhe. Abese uyabatshela ukuthi kubhaleni phansi lokho. Ngoba kube akubhalwa ngaphansi ngabe sikholwa abantu ngabe kuloko ngiko sikufundapi ukuthi liqiniso kahle kahle lokungilona ngiliphi ngabe asazi. That is why uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ukukhuluma nomuntu athi kubhale phansi ngoba khona livesi le uNkulunkulu anginika lona ku John 20 athi okuningi akubhalwanga laphansi. Ngani kwangiyelo livesi wathi lokuningi la kubhalela phansi ukubhalela ukuthi bazi ukuthi yena ukhona. Okay. All right. Before nje siqhubekele phambili. Ake sithi ukureverse kancane. Uyawakhuluma indaba yokuthi wamcela wabuza ugogo ukuthi mawufuna ukubona uNkulunkulu wenza njani. Wakuphendula. Amen. Wagcina umbonile? Agcina embonile. Wambona before azokutshela lama messages oza nawo noma sisaya khona sisaya khona ukuthi ngembonini. Okay hayi siqhubekeke. Sisaya khona ukuthi ngimbonini khona lama message lawo. Okay. Kona uNkulunkulu besolo ngimkholwa kodwa bengingathembi ukuthi ngempela ukhona. Bese ukholelwa nje ukuthi ayi ngoba kufanele ukuthi ukhole ngana ukuthi lento futhi ila kimi angikwazi ukuyishiya noma mangishiya ngizwa ngathi ngiyashayeka empilweni. Hey uhlupheka wokuqala wokugcina ngathi ulahlekile nje kodwa mawula kuye kuba ngcono kakhulu uyaphelela. Amen. Waqala ke lapho uNkulunkulu makasangifundisa lezo zinto. Kimi kucala kufika uNkulunkulu ngezwe. Okay. Kwakhulumeza kuphela. Kwaya kwabese sokufika uJesu kimi. Okay. Wathi ngizokuhlanza. Wathi angilethe unyawo lami la ka right ngaliletha. Wathi khipha le ibungu. Ake siqaleke nje sambe nayo kamnandi. Ufika kanjani uNkulunkulu, uJesu ufika kanjani? Yini eyenzeka? Lenzeka. Yes. uNkulunkulu ufika ngelizwi. Uyangifundisa. Phinde uthi mangitshele abantu baphenduke, angitshele abantu bahlukane nalokugcoka izinto ezimfishane. uNkulunkulu yena ukhuluma ngelizwi kimi kuphela. Umuntu ovele kimi ngambona uJesu kuphela. Yeah, uvela kanjani yena? Uvela kanjani uJesu? uJesu wathi afika kimi wathi ngizokuhlanza. Wawuphupha kwakuwumbono? Kwakungumbono. Wawuhleli nje awusithathe nje leso sithombe yes. Oh amen. Yeah. Ngangilele. Okay. Ngihlala yento uyajwayela uze umzimba. Engathi uyavibrate nje. Ngathi kunento nje lezovela ukuthi ngiqhuthu same time. Kunento ezowenzeka empilweni yakho la emzimbeni wakho. Ngoba even azo makune message uNkulunkulu azonginika yona. Kwenzeka semtini uze kunento la emzimbeni wakho ngathi uyashake. Uvele wazi ukuthi okay uNkulunkulu ne message la azoyiletha namhlanje. Yes. Wafika kuJesu kimi wathi ngizokuhlanza. Letha unyawo lakho la ka right ngaliletha unyawo lwami. Wathi khipha ibungu lela enyaweni lakho. Le ibungu zizochamuke zizophuma emzimbeni wonke kodwa zizophumela la enyaweni. Ngathi mina ibungu zibuyapi? Ngathi ngilibamba kodwa unyawo ezaphuma zabanganani. Ngathuka kwamina ngathi kanti ngibole ngihamba. Hayibo. Ngayikhipha ngathi ngiqedile wathi cha uqedanga. Qhubeka ukhiphe. Ngaqhubeka futhi ngathi ngiyalibamba unyawo zaphuma. Ngathi ngilapha yana ekudeni khona lambonweni. Wangithatha uNkulunkulu wayongifaka phakathi ebandleni. Ngathi bangifika labandleni ngithola abantu kuba khona labalala nabanye lokuthi sisenkonzweni kodwa usajola usaphuma out wenza lento uNkulunkulu lathi mani ngayenzi. Waphinde lakhuluma izwi lathi uyabona ukuthi mina anginayo indawo yokuhlala.
hambani nowenza abantu babe bafundi bami. Hambani niyoshumayela abantu nibazise iqiniso. Ngathi yo mina ngeke ngize ngikwazi shem. Ngizocala ngakuphi? Wathi kungakholwa akumphathi kahle nahle ezulwini. Njengoba mina ngingabaza. Wathi waphinde kwavela umama lapha agula afe uhlangothi. Wathi ambona lo mama ngathi yebo wathi hamba umkhulekele. Ngathi nema angasaphili ngizobe sesengenza njani. Waphinde futhi wathi uyabona ukuthi kungakholwa akumphathi kahle nahle emazulwini. Ngathi baba ngizohamba ngimkhulekela ngahamba ngamkhulekela. Yes. Waphila. Waphinde ngakusasa futhi wabuya. Wathi kuwe konke lo yokukhuluma kuzokwenzeka. Konke lokufisako kuzokwenzeka. Yes. Lokugulako uzophila. Ngokukholwa uzophila. Oh yes. Ngaphaphama kwaba ngibatshela la msebenzini ngoba ngizizwa ukuthi angisaphelelanga. Angisasuye umuntu lo right. Angisaphili impilo le normal. Ngoba lokunye kwenzeka ngihleli, ngizwe message ngihleli. Une voice labanye ngithi ngiyababuza khona ivoice enizwayo bathi cha sizwe. Wathi omunye usisi ngicela ukukhulekele usisi wami akabona emehlweni useJozi. Ngamkhulekisa. I-message yafika yathi kuseni ngaleso sikhathi athi mina uNkulunkulu angihlanganiswa nabanye. Ngavuka ngamtshela usisi ngathi ngithe ngiyamkhulekisa usisi wakho ukuthi uNkulunkulu akahlanganiswa. Wahleka ngathi indaba. Wathi usisi wami vele unamateksi. Kunezinto azenza eceleni. Wenza izinto zokunyanga. Yeah. Amen. Amen. Phinde futhi uNkulunkulu wangithatha wangimikisa eZion. Ngangilo Zion ekhuleni kwami. Oh, yeah. Ngathi mangiseZion wathi angitshele abantu abaseZion ukuthi abayekele ukugqaba ngoba isikhathi bagqaba legazi suke benza icovenant noSathane. Bayeke nale nduku bathi ikhali. Yes. Nalokho profita ukuthi mawuthathe uhlanganise nani ukuze uzophila. Wathi mina uNkulunkulu angihlanganiswa nalutho. Oh yeah. Wathi makaceda kusho leyo message wangithatha wangibeka e-stadium. Kunabantu bebaqula. Kunebantu lapha phansi bakhalela lo muntu oculayo lapha bayamthanda lo muntu. Laphinde lakhuluma izwi lathi bakhuza umuntu abamele bamkhalele yimina kuphela. Wow. Ngoba labantu laba bakhalela kolaba nabo bazofa. Futhi bazofa baye esihogweni labanye ngoba abantu izinto abazenzayo abanye baculela ukuthi lo bayathwasa for ukucula bayathwala bayathwala for ukucula benza izinto ukuze bathandeke. Ngesikhathi sokukhala wena uthe kimi nawe wakha icovenant naloyo muntu lo lapha estage lathi bakhuza bakhuluma isingisi labantu ngithi Nkosi ngizobathini mina ngoba isingisi angisazi ngeke ngikwazi ukukhuluma isingisi nalabantu. Kwachamuka nje isikhukhula abantu baphambana bashona le. Laphinde lakhuluma athi batshele baguce phasi bakhuleke bacela uxolo kimi babuyele kimi bakhalele mina uNkulunkulu wabo. Ngathi ngibatshela labanye bakuzwa baphenduka khona lapho. Ngaphaphama kuloyo mbono. Waphinda futhi uNkulunkulu wangithatha futhi wangibuyisela eZion futhi. Yes. Sisendabeni siyakhuleka lapha endabeni. Sithe masikhuleka lapha endabeni labo bhudi basashelana namantombazane. Basabheka amantombazane emaceleni. Yeah. La sontwe nje bayela ukuthi bayokhonza nje lempilo abayiphili lempilo. Sathi sihleli lapha yana kwakufakaza one by one lapha ya endabeni. Ngathi mina ngifuna kuba wekugcina ukuze ngizokwazi ukukhuluma lokho uNkulunkulu akushoko kimi. Yes. Ngathi mangilapha ngiwekugcina lapha yami.
ngasukuma ngathi mangabe uNkulunkulu siyafuna ukumbona ukukhola kwethu kumele kucale la emhlabeni yes kuze kukwazi ukufinyelela kuye ezulwini sizokwazi ukumbona lodwa masihlulekile ukumkhonza uNkulunkulu sisela emhlabeni ngeke sikwazi ukumbona yena ngale kwaba nevesi lelishoko lelifika kola kimi khona ngalisho khona lambonweni ku lelithi nikelani imizimba yenu ukuthi ibe ngcwele njengoba noNkulunkulu engcwele yes khona lambonweni ngashumayela lapho ngithe mangiphaphama lambonweni ngathola kungenabantu usele nje ubhuti oyedwa wathi ngicela ukuthi leyo message yoyishumayela esontweni lami kuze bazophenduka ngoba esontweni siyela kuyokhwaya siyela ukuhlabela neprofita kodwa uNkulunkulu ukuthi yena kumele ukhonzwa kanjani abaningi abazi bodwa Mduduza abazi ukuthi lo nkulunkulu somkhonzayo akahlanganiswa nalutho uthola ukuthi lo munye umuntu uyasokola uyahlanganisa lapho layide makhandlela kanesikhathi ukhayisa ikhandlela ubiza amamemede elwandle hey nesikhathi uthela lamanzi uthanazela lamanzi ubiza lenyoka lelapha elwandle ukuthi kube ngiyona yes bese ivala impilo yakho bese sabagcina abanye abantu bayibulele bathi uNkulunkulu akekho bagcina abanye bahamba bayothwasa bathi uNkulunkulu akekho yeah kubekile ke uNkulunkulu wangisiza endweni eziningi akhuluma nami okay waphinde futhi uNkulunkulu wafika kimi wangibonisa ebusuku ngoba ngike ngasho ukuthi ngeke ngasonda esondweni lomnala yes waphinda wabuya kimi ngibona umnala umengale ngesheya komgwaqo wangibiza wathi woza la uzongitshela ngalo uNkulunkulu wakho lenithi uyasindisa ngathi mina Nkosi ngabe ngiyophendula ngithini makasangibuza imibuzo lengaphezulu kwami lakhulumizwa wathi ungesabi impendulo uzoyithatha kumina ngawela ngaya kuye wafika umnala wangibuza wathi njengoba nithi uNkulunkulu uyanisiza njengoba nihlupheka kanjena nisizakala kuphi uNkulunkulu wangipha amagama wathi njengokuhlupheka kwalamhlabeni ngokwesikhashana yes uyandlula futhi njengoba lempilo siyiphila sibolekiwe iyandlula futhi lempilo lesiyoyiphila ngale nalokujabula lesiyokuphila ngale angeke saphucwa ngumuntu soba nokujabula kwengona phakade lesingeke saphucwa ngumuntu khona lambonweni kwaba nabantu abaphendukako khona lapho ngoba kunabantu uNkulunkulu labafunako manje baphasi kwabafundisi abanye ngizokhuluma nabantu namuhla ababuke bafundisi kuthi mase bayeke bafundisi babuke lona lothume umfundisi ngoba uNkulunkulu ufinyelela noma ngabe kubani kunjalo yekelani ukubuka abafundisi siyolahleka bazalwane ngenza abayokuthi sibuka abafundisi ukuthi ngibona laba yosibonisa uNkulunkulu cha uNkulunkulu ukhuluma nanoma ngibani yebo uNkulunkulu unemandla nanoma ngibani wena gocha phasi uthandaza noma ke kungiloyo mfundisi ke lo wazi iqiniso ngalokuphelele lo mkhonza ngalokuphelele uNkulunkulu uNkulunkulu uzokukhombisa yini uhambe ukuthi Nkosi ngicela ungikhulekise mfundisi hayi lokulandzela amanzi amakhandlela yini mase siyibeke phansi lezo zinto bese sesibheka uNkulunkulu asekufihlakaleni asekusithekeni uNkulunkulu ubona konke lokusemhlabeni okwenzakalayo nami ngangingazi ukuthi uNkulunkulu ngempela ukhona uNkulunkulu uyaphila bazalwane ukhona kanye nesihogo naso sikhona usathane umile ngenyawo zakhe uyasifuna sonke asigcwala isihogo ke sasathane even odono lokusikholwa usathane usihlasela kokucala kwekugcina sithi sesiphunyulile cha khuluma nje but Mduduzi kufika lana bengaboni ugcina ngifikile ayi bengihlaseleka kanzima since uthe uzoza la since ngithengeza lana ngoba kule viki nje ngikhumbula kahle before ngidocala lapho
Mangikhulume ngeimpahla ezibovu abantu abanezimpahla ezi-red. Lezo mpahla lezo uthe uNkulunkulu kimi sipresenta isihoko. Anything nje eyimpahla red mhlawumbe i-shirt, iroko, trouser. Aku-red. Oh, okay. Anything oku-red. Uthe kimi kupresenta isihoko. Ngacala ngoba benginejacket ngathi ijacket yami ngiyilahlile. Wabuya wathi ngeke ukwazi ukuthandaza usegqokele ijacket le-red. Abuya ngathatha isigqoko naso sasi-red sinezinto ezi-white. Ngalethela umuntu agula la mbonweni. Kwathiwa ngimkhulekele. Lathi angeke akwazi ukuphila loyo muntu ugcoka impahla le-red. Ngayikhumula ngoba umuntu abengabona emehlweni. Ngamkhulekela wabona. Wow. Aphinde futhi baletha umuntu abehlanya ikhanda. Ngamkhulekela naye waphila. Wakhuluma uNkulunkulu wathi ngishila ngathi konke kuzokwenzeka okufisayo noma ngabe yini. Lokho ukuthi umuntu ufuna aphile uzophila. Noma ngabe ufuna kwenzekeni kuzokwenzeka. Uma ukholwa akukho lokungenzeki uNkulunkulu. Oh yes. Wathi ke le impahla ezibovu bantu mabayiyeke. Sipresent isihoko ngoba bukani ukuthi izangoma igcoka impahla enjani. Igcoka impahla ered kodwa bona abazi ukuthi le impahla ipresent isihoko. Kanti uSathane usovele ubatshontshile. Ngithe kuhlaseleka kwami uvela omunye usisi uvele ulayikho usisi wami. La kimi kuyasho ukuthi hayi akusuye usisi wami lo. Kodwa kunento ethi usisi wakho. Ngakhulumeka nje ngathi ngegama lika Jesu wavele walahleka phansi. Wabe soyavuka sekungiyena ke manje. Wavele wangicela ukuthi siphumele ngaphandle. Asema siphumela ngaphandle wathi yabe ngithunywe kuwe. Hawu. Kuthi ngizokuvimba ungayile kubhuti Mduduzi leka kodwa Thumedia. Kodwa zehlulekile. Ngathi mina la kuye yini lebe ngiyibona mina ngihamba eceleni komfula ngigqoka impahla ered. Wathi yebo bekuyithina lebe sikubeke lapho bese sithi sikuzuzile. Hayi kwalile. Sehlulekile. Wasuke lapho angishaya liso la ka left leli ngathi hawu kanti usengashintshi. Ngambamba ngamkhipha amehlo. Wafa khona lapho kwaqhamuka abawu2. Yeah. Kwathi ukuqhamuka abawu2 lapho ngathi Nkosi sengizowenza njani manje. Lathi ungesabi. Angeke bakwenze lutho nginawe. Nabo ngabakhipha emehlo ngangazi ukubakhipha emehlo ukuthi kwakusho ukuthini. Yeah. Kwathi nangakusasa futhi kwaqhamuka inyoka zasesihogweni. Zinkulu zinomlomo longanga webhavu. Ziphuma mawuzibona ziphuma esihogweni. Ehena. Siphuma esihogweni ngoba nezwe lithi ziphuma esihogweni. Mayiqhamuka lenyoka zifuna kuzongidla kuzongibamba. Ngibaleke ngibathe ngiyabaleka ezinye ezinjanga ngaphambili ngacanca isihlahla ngathi mangibele esihlahleni isihlahla sawele emanzini zenganana lapha phakathi emanzini. Lathi ungesabi size lokuzokuthusa ngezizwe sikwenze lutho ngoba wena unami. Akukho lokuzokwenzeka kuwe ngoba wena ukimi nami ngekuwe. Yes. Kwathi ke ngakusasa nakwakhona kwavela uJesu futhi. Wathi mayevela futhi uJesu uchamuka uyagijima. Uchamuka uyagijima kanti lapho before achamuka agijima ngiphiwa amandla okuthandaza. Ngigcokiswe nempahla ezinye ozokama ngathi uyempini lezo impahla. Kwabe sekuchamuka uJesu uchamuka uyagijima. Akekho umuntu okutshelayo ukuthi uJesu lona ozayo. Kuba nevoice lela ngaphakathi kuwena leshoko ukuthi uJesu lo ozayo. Yes. Uthi makeze uJesu uyaviweka. Uza kuwena kanje phinda a-shift ayemuva phinda aviweke eze kanje phinda a-shift ayemuva. Wathi makasamile lapha phambi kwami ngithi hawu uJesu lo afika ahlale lapha avule nje incwadi yakhe kanje ahlale. Athi kimi ke wena ungilokhethiweyo waNkulunkulu
uyinhliziyo yaNkulunkulu. Ngisanakhe lokho ukuthi kanjani athi nginhliziyo yaNkulunkulu athi awunake ngani. Kuthi sonke isikhathi ivoice ekhuluma nawe. Uthi usuke kuNkulunkulu lo suka akhuluma nawe. Ngathi mina sengicabanga ukuthi uphambi kwami manje. Asengimbuza ukuthi indaba sihlupheke kanje yakhona. Yes. Ngathi ngiyambuza. Ungakambuze yena so yakuphendula ukuthi bona. Akakuphenduli lokho lombuza kona manje. Uvele nje wanginika ivesi liku Isaiah 22. Lithi makathi sibhizi siyehla siyenyuka. Kodwa kunabantu lapho abalahlekile. Likhuluma ngibekisa kanjalo kunabantu labangalazi iqiniso babhizi bayehla bayenyuka bayenzansi abanye baphuzana notshwala kodwa iqiniso abalazi. Kodwa thina mase silazi iqiniso kwamele senze njani sindlulisele ebantwini. Yes. Ngande ukuthi bazalwane ukuhlupheka siyahlupheka lamhlabeni. Yes. Ngoba lamhlabeni lo mzimba sibolekiwe. Ngoba lo mzimba uyophelela kuphi phansi ethulwini lo lokuchamuka khona. Umphefumulo ubuyela kumnikazi wawo. Yes, kunjalo. Siyahamba lamhlabeni masingakunaki inshayo zalamhlabeni ngoba uma uhlupha emhlabeni bese nasothatha ngeindlela wenza okwakho ukuthi wenzele ukuthi umele ukwazi ukuphila. Ngale kwethuna akekho umuntu oshumayela lizwi laNkulunkulu. Isihogo kuphela. Ngale ngoba abantu bathi isihogo asikho isihogo sikhona uya lapho lobo sebenzela khona mawuphila lamhlabeni. Ngathi uthi amaceda lapho Jesu wangishiya khona lapho. Before siqhubekele phambili yazi unjani uma umbona uJesu uyafana nangendlela obumbone ngayo naphambilini. Uyafana. Evela ngesinye isimo aphinda vele ngesinye isimo. Uyafana phambilini akavelanga clear. Okay. Kodwa manje uvele kahle uJesu. Uthi amavela kimi akekho mdala. Njengomuntu athi ubaba omdala. Yes. Umbalela la kubo bhudi. Nebekane inwele eyifika la. Ngoba wazenza kanje ngayibona sasi brown ngoba wazithi ngayibona sasi brown. Inwele sika Jesu. Mnyama mhlophe. Khala yakhe ngeke uzoyithole. Akekho mhlophe njengemlungu. Okay. Akekho mhlophe njengemlungu ufuna kuba nomfana branyana nje. Kancane noma ngithi ikhalathi zalelinye ikhalathi lapho nje. Akekho mhlophe njengoba bathi abantu ongumlungu cha akasiyena umlungu. Yes. Right. Bosaqhubeka ke usasho ukuthi waphinda futhi wahamba noma bekonzakalane beza futhi bombona. Wahamba uJesu. Wangishiya khona lapho. Yes. Abese ngiyathunywa ke ukuthi mangiyokhulula abantu ababophekile emandleni bomnyama masibakhulekele nalabo labacindezekile nabo mabakhululeke emandleni bomnyama. Masikhulekele abantu emhlabeni sibabuyisele enkosini. Amen. Yilokho nawo uzokwenza nje. Engakho nami ngizokwenza ukuthi abantu mabamazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Mabamazi ukuthi konke labakwenzayo mababike kuJesu. Ngoba ngempela yena ukhona ngoba kuthi ngelinye ilanga embonweni ngaboniswa amasonto bekumaZayoni kumaSabatha kubosindisiwe. Yes. Ngoba silamasontweni nje silahlekile nakhona mase sishiyene emasonto. Mashiyene emasonto sibuka uKristu sibuka uNkulunkulu ukuthi yena ufunani yena. Ufuna senzeni ufuna siphile kanjani. Yena ngoba ngabona umfundisi lapho unabo bayathandaza lapha
icumbana bayathandaza. Ngabona umfundiso wasindisiwe ashumayela sibusiseke enkosini. Kuvuleke izipho. Kodwa uyashumayela kuvuleke izipho. Lathi labese liyakhuluma izwi lathi uyabo. Bantu baliphethe ilizwi lami ngomlomo kodwa imisebenzi yabo ingifulathele mina uNkulunkulu. Ingakho masiyeke nikubuka abafundisi, masiyeke nikubukela ukubuka amasonto. Masibuka uNkulunkulu ukuthi uthini yena. Ngoba waphinda futhi uNkulunkulu wathi mangihambe ngambuza ukuthi yini ekumele ngiyenze. Wathi mangihambe ngishumayele estradini la nginika kona. Uthi mangishumayele estradini kuze abantu bamazi. Yes. uNkulunkulu. Alright. So qalile nje ukushumayela estradini. Hey bengishumayela. Ngiyashumayela ngoba nabantu engihlangana nabo ngiyashumayela. Abantu uma bashumayela bazokubuza ukuthi uqhamukaphi iBhayibheli. Uqhamukaphi lo Jesu. Abanye bathi asimazi Jesu sazi uNkulunkulu. Yeah. Ngoba kunokunye lemposa engakushiya la. uNkulunkulu ke wangithuma omunye usisi lokugaba la. Bafaka amaketami ngapha nangapha. Wathi uNkulunkulu angimtshela ukuthi makayishiye lezo zinto. Makayiyeke lezo zinto. Abuke uNkulunkulu. Ngathi ngiyamtshela wanginika ivesi. Yebo. Genesis 6 verse 5. Lelikhuluma ukuthi abantu bamhlubukile. uNkulunkulu uyayisola ngokudala umuntu ukuthi wamdalelani. Ngoba abantu bamfulathele njengoNkulunkulu wabo. Yes. Ngoba abantu labanye balahleke kuphi ku Old Testament. Uthi angithi Moses. Uthi makahamba yoshuma ayothandaza entabeni. Yes. Abantu basala benze njani bayikhandela ithombe la ngemuva. Yeah. Namanje kusenzeka lezo zinto. Kuthi abantu bahluleka kuya uNkulunkulu bafuna into abazoyibona ngamehlo. Labazoyithandaza. Ngoba labanye ngikhuluma manje abanye bathemba ukuthi amadlozi akhona. Nami ngangithi kukhona. Yes. Kodwa uNkulunkulu nguye lo ngikhombisa ukuthi lezo zinto azikho, akukho. Ngoba omunye uyalifulathela le Old Testament uyifunda ngeyakhe indlela. Kanti uNkulunkulu uyibhale ngeyakhe indlela. Mangathi nje ningangihlanganisi. Yebo. Noma kungaphansi kwamanzi noma kungaphezulu. Kodwa abantu benza njani bayachubeka. Bayazenza lezo zinto. Bathatha amanzi bayakhulekela amanzi kanti abazi ukuthi babiza inyoka leselwandle. Balayida amakhandlela abazi ukuthi babiza imemede. Yes. Eselwandle nayo. Ngakho sidukile sibantu. Asazi ukuthi kumele senze njani. Yeah. Okunye uNkulunkulu ngithume kuma cartoons abopopayi. Yeah. Kuthi abopopayi enza abantwana bethu bavaleke ingcondo. Ngisho asakhulile ungasakwazi ukumtshela ngezinto kaNkulunkulu angasezwa nje endlebeni. Ngoba ngaboniswa bo Ben 10, bo Spider-Man. Labo bopopayi labo. Ngathi ke mina okay kusho ukuthi kungcono lalabancane. Laphinde futhi laphinde labuya futhi ukubona lalabancane bopopayi. Wathi kona lokho lokuncane longeke uzukunake wena makuvela lapha ku TV. Umntwana khona lokumconfuse khona. La lokuthunywe khona ukuthi uzokwenza lokuthize la inganeni. Ngoba konke la kuma emafoni nema TV kuthunywe something ukuthi kuze kuzodunga abantu abethu ingcondo. Wathi uNkulunkulu ngimangitshele bangayikhonze lezo zinto, bangayibukeli abopopayi ngoba kugcina kuba ngathi into labayikhonzayo. So nje amapopayi nje into yokuvalwa nje abantwana bangayibuka. Ngaleso sikhathi abantwana babathandana amapopayi. Bayabathanda ngosiyami. Kakhulu ngoba nawe uma ufuna kwenza ibhizi uvela umfakele bopopayi uthi abuke. Uconcentrate lapha kahle. Yena akasahluphi. Amen. Waphinda uNkulunkulu wangithuma wathi ngoba yizwe likhuluma nami. Yebo. Lizwe kuhlezi ukhulumizwa wathi amangitshele lamantombazane le abayeke egcoke impahla lezimfisha njengalabo mbhamu short. Wathi mabenza njalo ngeke bakwazi kumbona yena, ngeke bafinyelele kumazini yena. Waphenza ngithuma
kulabantwana laba base-creche kumbulabo medem babo wathi mangibatshela ukuthi if umntwana bange bakhona ukumgada bangamthatha kumzali wabo umzali walengane ngoba bayethatha lengane abaceda bayibeke lapha yana ikhale lapha ingana kwangumuntu mayikhala inhliziyo yakhe iviwa ngubani uNkulunkulu asezulwini wathi lapho ke wena ke soyikhandele ini isono lapho oh yeah no ngiyasayithola indaba kulo owathunywa kuyena ukuthi makakhiphe lezi zinto lezi asifaka la ezandleni wasikhipha akayikhiphanga wavele nje wangitshela wathi abantu abadala yena bayamvikela wathi abantu abadala bayamvikela kodwa angazi ukuthi abantu iBhayibheli balifunda kanjani ngoba iBhayibheli liyasho lapha kuExodus 18 lithi masingakhonza abantu abafile yebo kodwa abantu bayachubeka bayazenza lezi zinto ngizothi nje kumuntu losekhaya yes makayinxusele yena lingephakathi lakhe kuNkulunkulu athandaze uNkulunkulu ngicela kubona indlela yakho ngicela umfundise ukuthi kwamele kwamele ngikukhonze kanjani kwamele ngenze kanjani kuze ngikwazi ukubona wena yebo ngoba lokuthi sizoya ngekuthi sikhule kanje ngokuthi nje ngumzulu mina umzulu mina ngeke ngihlukanise nezinto zasekhaya umuntu makanxusa uNkulunkulu oh yeah ngoba nalo Jesu abantu labathi ngumlungu abantu bathweni yeah uJesu wazela thina lamhlabeni ngoba waye kwakubonakala ukuthi sesiduke kakhulu ngale kuOld Testament bese silahleke kakhulu lo yesozenzela okwakhe nalo yozenzela okwakhe uJesu sekungiyena lozoba indlela neliciniso ukuthi sikwazi ukubona ubani uNkulunkulu yes hayi ukuthi kwamele sicele enganeni ukuze sikwazi ukubona uNkulunkulu cha kuze siphume kulokuduka lesingiko kona njengoba ngishilo ukuthi ngile eZCC eZCC kuthiwa akuthandazwa Jesu lapho yeah ngile eZion ke ukhona Jesu but buyahlanganiswa nezinye izinto uNkulunkulu la ngakufuni okwakukhipha lapha kunala wethu wakhishwa yini nje leya khipha wathi hayi angisayi lapha yile ndaba ukuthi bathi uJesu akekho cha ngibe khona kunala ngithi uJesu akekho ngikhishwe uNkulunkulu makasangifundisa ukuthi yena akakhonzwa ngamanzi na ngoba unala ugcina ngikhombisa namehlo akhe ukuthi makathalazela abantu amehlo ayajika abanjani abamnyama ngikhishwe uNkulunkulu khona nami ngangithi sensekhaya yes all right wagcina uba ne-understanding ephelele leyo kuphuma kweyibungu einyaweni ukuthi kwakuyini ukungcola okunjani like yikuphi lokungcola noma emzimbeni wakho vele bekuneyibungu cha yebo uNkulunkulu wangikhombisa ukuthi uzongigeza okay ngoba kufika kwakhe Jesu lapha wayengangakhona ukumbheka wayengabhekeki ngenxa yezono enganginazo wayezongihlanza ngoba ibungu ifana nokunyanyeka ngoba isono siyanyanyeka nje phambi kwaNkulunkulu siyamnukela uNkulunkulu awusaphuza manje hey angifuna ukubona ubugcine nini abugcina last year January ngoba uNkulunkulu ufike October 14 kimi last year njengoba ke nje selokhu ke lokho eqhubeka nawe ke eqhubeka namakhuluma akangiyeke angifuna ukuqamba amanga noma ngithi nje ayi ngoba usathane ukhona akafuni ukusiyeka noma ngathi
fika umuntu ufuna ukukonisa noma kufika umcabango athi yenza into ethize kuvele ngazi ukuthi unemuntu ovulela amathayela kuvuleke nesibhakabhaka futhi athi nje mina ngisezulwini ngibona konke lokusemhlabeni ngivele ngiyeke kanjalo noma ngilala noma ngenzani noma ngizwa ukuthi hayi nginenkinga ethizeni ngivele ngazi ukuthi wena baba ukhona uyangibona uNkulunkulu ukhona ungiphile shema amandla amaningi ukuthi ngikwazi ukuchubekela phambili ngokumkhonza ngikwazi ukwazisa nabanye ngokumkhonzeni kufana neduku iduku ukhulume ngalo lapha kuba seCorinthians 11 uthi mawuprofetha noma uthandaza mawuyile sontweni suku uyothandaza ngithi suke uyokukhuluma indaba zikaNkulunkulu kodwa kwamele wenze njani ufake unangu ufaza uthwale iduku ekhanda kodwa abantu abakuboni konke lokho mawuthi uyayibuza mzalwane uyohlobela abani phakathi esontweni ngoba uye phambi kwaNkulunkulu ngoba kumele uyithobe lapha phambi kwaNkulunkulu mase sizameni ukuthi sesishiye phansi izinto zalomhlaba ngoba kwalomhlaba konke kuyaphela ngoba usho njalo lapha ku John 15 lithi masingalithandi izwe nento zalo ngakho masizameni ukushiyana izinto zalomhlaba sesihloniphe lo nkulunkulu lesifuna kumbona ngoba wonke umuntu ufuna kumbona uNkulunkulu kodwa imisebenzi iyamphika fanele ukuthi uNkulunkulu uzothi ufika phambi kwakhe athi angikwazi uthi inkosi ngani ngangithandaza ngiya esontweni ngiyothandaza uvele ipage yakho ngoba konke akukho lokufihlakele phambi kwaNkulunkulu kuthi bongithandaza unjani manje bokhonza mina unje mina ngingcwele usho njalo wathena ungcwele nathi masibe ngcwele masizameni ngoba lesikwenzako akusilutho kuyaphela nje usho njalo nomshumayeli ukuthi konke kwalomhlaba akusilutho konke kuphelela nje emoyeni nje kodwa wena uthi hayi go right ngiyakuzwa hayi no buyezwakala ufakazi ophethe buyosiza nje impela kakhulu nabaningi futhi bakwazi ukuthi basizakale angazi noma akukho kunye sekushaya ngaphandle hayi angizokhuza abantu abaphuza utshwala senze nawe ubuphuza sizi nami ngangibophuza nami ngibuya khona la khuza impela ke nami nje ngithi khuza yabona kuleyo department impela ayicha ngoba mawuphuza lo tshwala yonke into inesiphetho sakhona mawuphuza utshwala la emhlabeni ngale ufika uphuza iacid uNkulunkulu la ngibonise kona uyakubonisa kuthi ngale ufika uphuza iacid isesihogweni lapha dekubonisa khona uphuza iacid fana ugwayi nakhona gwayila ngale alipheli okay since ulapho nje akusho ukuthi isihogo lesi usubonile awusithathe nje usise khona uqala kanjani ekukhambisa uzuzubone khona esogweni yes uNkulunkulu ufika kimi kunabantu abaphuza utshwala yababona bayaphuza utshwala bese uyathatha phinde futhi isithombe usisa ngale esihogweni ukuthi njengoba benza njena ngale ngapha kunjalo nangale kuyinto eyodwa ukuthi njengoba ngisho lishisi njengoba sikholwa ngapha sokwazi ukumbona ngale yebo njengabo sihogo usicala la emhlabeni uyofike futhi usibone nangale uyofike ufinyelele khona lapho lobo sebenzela khona seku reality ngale nake lapho ke ubuhlungu lobungapheli ngoba kufana nephupho uphuphe kabi ufisa ukuthi ngabe uyaphaphama ngaphaphameki esihogweni ke awuphaphame futhi esihogweni ke uyakufila into kufana la emhlabeni uyakhumbula la emhlabeni mosesihogweni kodwa mosezulwini awukhumbuli la emhlabeni kodwa mosesihogweni uyakhumbula la emhlabeni sokube mane angibuphuzanga tshwala ngaba ngikho la
Oh yeah. Kuba ngigijimisa amantombazane ngaba ngikho la. Yo. Ngoba lento uyibona ngathi yinhle musayenza. Kanti lento ikulethela ukufa. Futhi esihogweni okubhlungu awuphumi awubuyi. Futhi uba ngathi uparalyze. Ngoba la akusebenzi lezi zinto lezi. Esihogweni bayehla bayenyuka abanakuthula abanakuphumula. Kufana nezikweletu. Usathane. Phose ngayishiya lena bazalwane ngifuna ukuthi nginobaba wengane yami. Ngithi mangikhona khona ngangingalali. Uhlaseleka ubone abantu abafaka ukugqoka impahla ezimnyama. La endlini akababoni yena. Njengoba uNkulunkulu acalile ukukhuluma kimi. Ubona ngathi kunende ufuna ukubamba abantu bafuna ukulala nawe ene bayakhona kwengama vele bayakhona ukukuthola ngoba kuphi usesonweni. Ngoba kusho ukuthi mona baba wengane ayi1 uNkulunkulu lokho kuhle. Una boyfriend oyi1 kuNkulunkulu lokho kuhle. kuNkulunkulu kungcolile ngoba malithi ungafebi. Lokho kufana nokufeba phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna abantu oshadile indoda nomfazi. Ngithe mangilapha ekhaya baba wengane yami. Hey, usathane wafika man. Wathi ufunani la ngoba phela wena ushile ama product ami soyishile zonke izinto zami. Kodwa lana uzofunani la? Ubuzwa usathane kanjalo. Ubuzwa usathane kanjalo. Yeah. Ulapho uyangithatha bhuti umduduzo ungijika phezulu ungijika phansi ungijika lena ungiphonsa lena ungiphonsa lena. Ngathandaza. Lizwe nje lavela. Lathi akusiswa sandla sami sikubeke lapho. Waqeda futhi la nyamalala wazenzela usathane kimi. Bekunengane encane la. Ina 5 years. Yathi la lengane lena ijika phansi wathi yakolede esikolweni ikolede zonke emhlabeni ngezami. Washo njalo usathane ukuthi ngithe mangiphaphama ngapakisha impahla zami kulowo lo mbono ngahamba kulelo khaya. Ngathi mangiphaphama ekseni ngavuka ngamtshela wathi wona soyahlanya wena. Buqaleni kusasa ngiloko namhla ngiloko angikuthathe ngomyise kumfundisi wangithatha wangisa umfundisi wakhe eZayona. Ayi naye wafika wangiphikisa wathi ayikho into enje. Usathane lo lwana lokungibonisako zonke lezinto. Nalokuthi ngibona uJesu nje hayi akukho nje. Usathapha nosathane uyajika awuyazenza uJesu. Akukho konke lokho kodwa yena ungise ngale ukuthi uyongisiza ngoba mina nako ngibhizi ngithi ngibona usathane ngibona usathane. Ukusho ukuthi ubona into engekho. Uyangibona into engekho. Usathane ukhona ngoba akayekanga akayeki ukumlandela umuntu waNkulunkulu ngoba ucosha nayinto ujaha nayinto le ifakwe uNkulunkulu ngaphakathi ufuna igcina idestroyekile njengoba naye wacosha ezulwini ufuna sonke siyophelela lapha ya esihogweni. Ngiyakuzwa ngoba ngathi ngiphinde ngibuyela imiqondo wami wahamba eTexini ngangazi nokuthi ngiyaphi. Ubuyela kuphi? Ngibuyela khona le kubaba umntwana. Ubaba umntwana. Ngaphose nje ngalahleka ngimbathe sengikuphi. Ngokuthi izwi liyakhuluma sibantu asilalele. Phinde uNkulunkulu wakhuluma ngama implant. Ngifakile ke bengifake iloop. Ngivikela ngayo ngayifaka dala. Wathi uNkulunkulu kimi mangabe ufuna ukungibona ngeke ukwazi ukungibona usenendo emzimbeni wakho. Waphinde wathi nalaba labana tattoo nalaba labafaka amazinyo la lama gold ama silver. Wathi nalabo angeke bakwazi ukungibona basana lezi zinto emzimbeni. Mina umuntu uyongibona ngilofika lo wangilengamletha emhlabeni njengoba anjalo uyobuyela akimi njengoba anjalo kimi. Oh yeah. Amen. Amen.
omunye kuzozibuza ukuthi so manje istate sakho sithini, usahlala ne-boyfriend noma uhlala nayo niyathandana? Cha. Kuze mawufuna ukuphila bungcwele ngoba lethi live laNkulunkulu mawukhanyisa sibani ungasibeki ngaphasi sibeke ngaphezulu kuze nabanye abantu bakhanyiseleke bakwazi ukumbona. Leli vangeli esilishumayelako ukuthi siyikhaya ezulwini, hayi lembukiso lamhlabeni ukuthi njengoba lethi iBhayibheli ungagibhidi masishunyayela masingagibhidi masingafebi. Masisakwenza leyo nto leyo kufanele ukuthi nathi uNkulunkulu uyothi akasazi masifika phambi kwakhe sothi Nkosi sasishumayela ngelizwi lakhe kodwa athena akasazi. Ngadecide-ke phambi kwaNkulunkulu ukuthi kuze ngizopheleliswa kuyena mangishiye zonke lezi zinto ngoba uma wenza into unoguilt ngaphakathi ngoba esihogweni lesono lozenzako sakhindlu lesihogweni kuthi wena uya lapha akunendaba ukuthi wena ushumayelile uhambisile livangeli. Usho njalo Hezekiya uthi akubukwa ukuthi ucalephi kubuka ukuthi ugcinephi. Kuthi njengoba ubakhuzile labanye nawe khuzeka. Ngoba uzomkhuza omunye wena awukhuzeka awusiyeki isono. Alright, ngibuza futhi ngoba ngiyazi baningi abazalwana aba-trapped kulezo zinto lezo zomkipito. Qiniso. Abanye futhi unento yokuthi umuntu ngizomshiya kanjani uma wengane yami, omunye athi ubaba wengane yami, omunye athi uma ngimshiya uzoba hurt, uzoza ubuhlungu. Wena kuwena kuzangifika konke lokho? Kufikile angifuni uqamba amanga. Kufikile ukuthi kona zidiscard unaye loyo muntu. Kodwa uyoba wedwa. Uboyfriend uyoba ngekho phambi kwaNkulunkulu. Mase ufika lapha Sathane naye ngoba uma ufika ngale Sathane ayumile lapha ukumele ngezono zakho ukuthi lona bekenza imisebenzi yami la. Ngeke akwazi ukungena lapha anemisebenzi yami. Ngiyobe ngingedwa lo baba wengane uyobaselela ngiyosilandulela ngingedwa phambi kwaNkulunkulu. Naye umzalwane lo sekhaya naye uyoba yedwa phambi kwaNkulunkulu. Uyoba ngekho ubaba wengane. Kwalana ubaba wengane aphenduka amshiye yena. Noma kuphenduka umama ashiya ubaba wengane. Ngoba vele sofika phambi kwaNkulunkulu uhamba wedwa njengoba ufika uhamba wedwa. Uyakuthandazela lokho. Ukuthi uNkulunkulu akusize. Ngoba mina ngisizwene ukuthi ngilokhu la ngaphakathi kumina. Ukuthi akukhonakala makhona kunento lekutshelako. Waba khona kunento lekhulumako. Uyabona ukuthi angeke ngikwazi ukuchubeka esonweni. Amen. Amen. Hayi no kuzwakele impela ubufakazi bakho obuhle kakhulu. Mhlawumbe futhi uma kuba khona okunye usengaphinda ubuye nje ubuye bangabe kuna something enye message ebakhona. Futhi nje angithi mina wamukelekile. Even na next time uma ngabe kuba nesidingo sokuthi uphinde ubuye ukhuleke nje lana esekhaya ngoba egcineni kwakho konke ukuthi sizokhulisana. Amen. Size siphelele kumazini uNkulunkulu. Amen. So lokho sifundisana nje but egcineni kufanele size siphelele kumazini. So nje siyabonga kakhulu ngalokho sisharele khona. Uma ngabe kuukuthi mhlawumbe akukho sikuvalela ngaphandle okusele but nje siyabonga kakhulu. Oqala nje isikhathi sakho usuka le wazofika la uzoletha le message. Yengoba nawe ubungazanga ukuzodlala but kuyosizakala ke kumuntu onendlebe yokuzwa novumayo. Nothi mina ngiyafuna nami ukuthi ngihambe le ndlela. And futhi ngiyakholwa ukuthi ababukeli njengoba nje belokhu bebona abazalwana abadifferent beqhamuka. Omunye nomunye elethi message but le message wonke lawa message ahlukene kodwa sikhomba koyedwa ogama lakhe linguJesu Kristu. Amen. Ngizothi nje mina uma ngabe kuukuthi ubungakamamkeli ubungakamthathi abe inkosi nomsindiso kuphila kwakho. Mthatha uJesu abe inkosi nomsindiso kuphila kwakho ngoba kukho kunye ukuphila ngaphandle kwakhe.
Amen. Bese kuzothi thina sesamthatha wonke lama testimonies azosilungisisa ukuthi ekugcineni siphelele kuye. Amen. Sazane naye ngokuphelele ngoba abanye basindiswa eminyakeni edlulile ngenxa yobude bendlela abanye baze baphuma endleleni. Hey, So amen, lama testimonies azoqondisa zonke lezo zinto lezo. Amen. Qiniso bhuti Mduduzi mososho njalo. Yebo. Ngoba nami ngiphendukile phinde ushiye futhi endleleni Yeah. ubuyisa ama testimony uthi uyawalalela uthi usho ukuthi cha Yes. basho kimi ngenako uzame ukuyithintitha ushiye phansi Yeah. ngoba kube le ndlela yinde yona dinga abantu abazobekezela. Yes. Sihle simnyalo ukukhulekisana Yebo. kuRayi kulungile phambi kwaNkulunkulu ukuthi uma uhle umkhulekise umzalwane masazana nalomunye ukukhulekise abazalwane labangcwele Yes. ukuze ungabi lula ukuthi ulahleke Oh yebo. ngoba uyalahleka ngisho usindisiwe. Yeah, impela. Hayi cha, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Cha ayikho imibuzo enginayo njengamanje mhlawumbe ngikhumbula usuhambile ngazi. Kodwa I think okuningi kuphendulile nje futhi uyawacacisa. Siyabonga futhi once again. Amazwi akho okugcina but before amazwi okugcina umuntu ofuna ukukuthinta uma ngabe ukuthi awona inkinga uyatholakala somewhere social media mhlawumbe noma amanamba cause kule nje testimony oyilethile khona omunye ozothi wathinta something nami engidlula kuyona mhlawumbe bengangichushisa lapha nalapha. Ngiyatholakala Okay. ngizisho. Ehe. Ene abantu le ngiba dingayo kakhulu. Abantu laba abangamazi uNkulunkulu ukuthi ukhonzwa kanjani. Oh. Laba ngamazi uNkulunkulu ukuthi ukhonzwa kanjani. Nalaba labamazi ukuthi sikwazi qhubeka sihambise ivangeli laNkulunkulu. Yes. Ngoba lalaba ngamazi bayazi ukuthi okay siyakhonza kodwa abaphelelanga ekumkhonzeni. Ene lokubhlungu kakhulu okungangiphathi kahle. Yabona lokhu usebenzisa into uthandazele into loyiphethe ngesandla ukuthi izokusiza. uNkulunkulu wasizwa ubani makakhanda wena. Akasizwanga umuntu makakhanda wena. Ukwazi usehlwile esiswini sikama wakho ukuthi wena uyokhula ube kanje. Yabona nje ekhaya sisokole kakhulu sonke nje. Loyo uyikhulele naloyo uyikhulele. Lokho siyabona ukuthi hayi uNkulunkulu bekasifundisa okuthize. Yes. Ngakho ke nomunye ke angabesi ke sothi uNkulunkulu akekho mangithathe ngithandazele naku ukuze ngizosizakala. Kulokuhlupheka kwami enginako cha. Shiya phasi mzalwane ubeke konke phasi isikhathi siphelile ngoba aqala kwami kushumayela ngaphuma ngihamba ngitshela abantu ukuthi uJesu ungitshela ukuthi ngabe kudala afika azolanda ibandla akafiki ngekuthi uzofika athole bani emhlabeni ngoba umhlaba wonakele. Umhlaba wonakele. Ngizama kulungisa lokho ukuthi wonke umuntu ngoba ngale akukho kujika ukuthi uzobuya uzolungisa lamhlabeni. Izono uyivuma lamhlabeni. Uthethelelwa kukhona lamhlabeni. Nokubonga nje. Ngicela kubonga laba abangisaphekutako ukuthi bangikhulise evangelini. Yes. uBusandile noSisincami. uBusandile Bob. Omunye uSandile. Akusiyelwe engimaziyo owakwaza nakhona la ovangelayo. Akusiyena lo. Naye ke sike sathintana naye. Oh, okay. Amen. Yes. uBusandile useThekwini. Oh. Nguye lokukhuthazayo okuningi ukuze ngigcine ngifikile nalana kwasho yena wathi ngicabanga ukuthi hambe uyothola umduduzi uhlangane nobhuti Mduduzi kuze i-testimony yakho kubantu bahambe bayive abantu bazophenduka abanye. Okay. Nobabezana ezulezulu nabosinda ngiwo nje abantu laba ngenza ukuthi umphakame ekumazini uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uqinisele nomuva ukuthi hayi manje emandla yehla uve ngefoni athi kuyakhulekwa
uvefona ukuthi naye uNkulunkulu uthe uphakame nawe uye phezulu kukhonza uNkulunkulu siye phambili. Nokunye lengushile nje kodwa ukuthi ama Good Friday. uNkulunkulu ungibuyile wangitshela ngama Good Friday wathi akusuko kwakhe ama Good Friday ngoba uthi suke kuyi sacrifice ukuthi uSathane usuka azothola abantu abaningi ugazi eliningi ngale Good Friday yakhandwa esigodlweni sobumnyama ngoba ngabona abantu bafile baningi balele phansi usengafiki lo Good Friday sengafiki lesikhathi sabo sokuthi bahambe emhlabeni kodwa already bona sebabulewe. Amen. Amen. Hayi no ngiyakuzwa utholakala kuphi? Hayi uma ngabe ukuthi awukakabi ready ukuthi abantu bangakuthinta it's fine. Hayi bangangithinta ku 0 06 77 85 67 98. Cela uphinde futhi 06 yes 77 yes 85 67 98. Oh okay. Amen. Amen. I know siyabonga. Bakuthinta vele obvious ngekhathi zasemini not nasebusuku. Mina abana ongithinta nasebusuku nje. Bangivuse nasebusuku sengize ngiyicime. Bakuthinta emini ngoba phela sometimes usulele sometimes usuyathandaza. WhatsApp uyatholakala ku WhatsApp ne. Ntambama. Okay. All right. Hayi cha ke kuhle akunankinga. Siyabonga kakhulu ngobufakazi bakho. Amen. Inkosi nje ikubusise igcine kwandisele futhi kukhulu lokho ungakuthathi njengento encane kuyinto enkulu siyabonga. Amen. Yes. Ngiyathemba na uqedile. Hayi qedile. Kulungile. Amen. Ngomusa wenkosi ethu Jesu Kristu manginibonge nonke emakhaya siyabonga nje kakhulu ukuthi ubukele uzofika la. Inkosi ayinibusise nonke nginithanda ngendlela eyisimangaliso nonke bazalwane. Angazi nje like ngaphandle kwenu hawu bakithi siyayibonga inkosi ngani ngomsa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwi video elandelayo. Amen. Amen.